Sitholakale esiphoswe eduze komfula isidumbu sentombazanyana encane ngumntwana wesikole ebidukile. Mbukelo esilethu kuhle TV sakubingelela kanti mangabe uqala ungena ku-YouTube channel yethu siyacela ungakhohlwa ukupressa usubscribe ukuze sikuthulele zonke ezishisa kanti bese hamba phambili zithi sitholakale kude buduze nakubo isidumbu sentombazanyana eyayidukile sekuphele amasonto amathathu eyaduka iphuma esikoleni kanti uSinethemba Ncece obeneminyaka eyisishiyagalombili efunda eMakhoso Primary School endaweni yaseMthwalume. Kubika ukuthi wagcina ukubonakala ngomhla ka-1 September ephuma esikoleni akaphindanga wafaniswa kanti isidumbu sakhe sibe sesitholwa abafanyana abancane ngasemhosheni ongasemfuleni kude buduze nakubo efake umfaniswano waphuma kube ufakile ngesikhathi esikoleni okubese kwethusa ukuthi izingubo zakhe zangaphansi bezingasekho noko bese kwakha izintsholo zokuthi kusolakale ngathi kube nokudlwengulwa ngaphambi kokuba abulawe. Ukhulumela amaphoyisa kwaZulu-Natal uColin Robert Nantsuda ubika ukuthi-ke kubese kuvulwa icala esiteshini samaphoyisa iHibadin. Ngokophenyo labo bese kubika ukuthi-ke kungenzeka ukuba umntwana akabulawanga lapha atholakale khona ngesizathu sokuthi isikhwama sezincwadi zesikole abesingekho eduze kwakhe okwenza kube nesiqiniseko sokuthi ubulawele kwenye indawo wayesezobdilikicwa bude buduze nomhosha oseduze komfula ngakubo.